Angibonge mlingani wami uthabile ngey'ntambo bese nginibingelela nonke ababukele emakhaya kuphi nakuphi obukele khona umhlahlo wesimo sezulu wangalesi sikhathi la kuMzansi wethu Channel 163. Izindaba zethu zintathu kumasengane. Asubheke mbukethu umi kanjani kulo lonke lihle kakhulu esakhele. Uzoqaphela ukuthi iphumile inhlamvela ngamakho laphana ko-Springbok ngalolokho limboze ngamafu izulu endaweni esemaphakathi kwelihle kakhulu. Sama njalo sefika empumalanga yezwe zobe lithela amakho laphana ko-East sama njalo sefika laphana koGqeberha ko-George limbozile mbukeli izulu. Nanku umhlahlo wakho simo sezulu kuma kwazo izifundazwe mbukeli mokhona kusasa laphana Eastern Cape linde ezobe limbozile izulu lithela amakho laphana eGqeberha. Sama sofika laphana emakhanda East London amazinga okushisa phakathi kwakhe u-19 sofika ku-22, Makhanda akuye laphana u-16 no-23, Gqeberha akuye u-19 no-23. Ngiyabheka ukuthi limi kanjani izulu kusasa e-Free State nakhona zobe limbozile mbukeli izulu uhamba kwalo suku liyayithela. Ubheka amazinga akho okushisa mose-Bloemfontein akuye laphana u-15 no-30, Welkom akuye laphana u-16 naye laphana u-30. Kusasa kwakhona kwisifundazwe sihle kakhulu laphana Western Cape iphumile inhlamvela ngamakho laphana e-Cape Town amazinga okushisa kuye laphana u-20 no-29. Limbozile-ke makhona laphana ku-Cape Agulhas ngalaphana u-20 sofika laphana ku-22, Vredendal limbozile ngaye laphana u-18 no-34, lishisele emafini izulu malinjalo. Ngiyabheka ukuthi limi kanjani izulu kusasa Northern Cape zobe iphumile inhlamvela ngamukeli makho laphana ko-Springbok amazinga okushisa ku-20 sofika laphana ku-32, Kavina limbozile amazinga okushisa kuye laphana u-20 no-35, shisela emafini-ke izulu malinjalo. Obheke nje kusasa ukuthi limi kanjani mbukeli makhona North West nakhona shisela emafini ngokuhamba kwalo usuku namathuba ezivula ozwalindela koTosca amazinga okushisa kuye laphana u-19 sofika laphana ku-34, Vryburg akuye laphana u-17 no-33. Layithela mbukeli izulu ukuhamba kwalo usuku kulezo zindawo. Obheke nje kusasa makhona la eGauteng nakhona zobe lidliva mbukeli izulu lapha nalapha esifundazweni uhamba kwalo usuku. Amazinga okushisa amakhona eVereeniging akuye u-15 sofika laphana ku-27, Springs akuye laphana u-14 no-25. Ngiyabhethile imi kanjani izulu kusasa Limpopo mankusho mbukeli nakhothi limbozile lishisela emafini izulu. Obheke nje amazinga akho okushisa amakhona eMosina akuye laphana u-21 no-32, Thohoyandou akuye laphana u-19 naye laphana u-29, limbozile-ke izulu kulezo zindawo. Kanti uma ukhona nje kusasa lapho mbukeli laphana empumalanga mankusho nakhona ukuthi limbozile izulu. Amazinga okushisa amakhona laphana kuSkhukhuza akuye laphana u-20 sofika laphana ku-28, Bombela akuye u-18 napha u-24. Ngiyabhethile imi kanjani izulu kusasa makhona KwaZulu Natali kuso sonke isifundazwe mbona izobe limbozile izulu uhamba kwalo usuku lapha nalapha zobe lithela. Obheke nje makhona Ladysmith amazinga okushisa akuye laphana u-30 sofika ku-26, Vryheid akuye laphana u-15 naphana u-23. Mina ngithi kini nonke emakhaya inkosi thele umusa.